Okay bafethu yazi khona omunye lapha samcinga kwakunini sangamthola uthi udayisa ngothayela uyiscam futhi naye awuthe ngimfonele ngimuzwa ukuthi uhamba kanjani ngoba sathi akasende location wangayisenda asethe sifuna ukuya kuyena. Hello. Yebo baba ninjani? Ngiyafika mntaka baba. Sikhona. Hey ngiyabona lapha nidayisa ngothayela. Yebo kehle yabo baba. Manje nenze kanjani ke? Wona konke. Hayi mina ngila eThekwini. Nina ngekephi? Ngapha eMlazi baba. Oh nisemlazo. Okay. Manje kuye kwenziwe kanjani ke umuntu uma efuna uthayela? Wona ufuna mangaki baba? Ngoba ngiyabona labo konje wathi wodwa umalini? Iplaza ngifakile lapho cash. Mhlambe i-discount yaba khona. Uma ufuna ba. Okay, let's say mhlambe ngifuna noma ba u30. Ngizwa. Ngifuna ba u30. Yeah, manje iplaza ngithi imali soba i-30 khawulile 30 by 110. Shuthi kuzoba umalini? 3.1. 3.1. Mhm. Oh, vele ukhokha umuntu ukhokha esefikile lapha ngithi. No, wena masingakhuluma ngiyenzela imali yethu. Angezwa? Yeah, wena Angozwa. wena manganyenzela imali ka-petrol wakudilivela nakhona manje. Imoto menginayo mhlawumbe ungisendele ilocation ngiyilandele mina. Hayi akulankinga nafona ke basoredi baba. Hayi ngiready ngisendele ilocation wena. Ora ndokusendela baba. Okay, awungisendela ke. Okay. Okay. Ngithi namba ukuthi uyiscam. Uthi angifaka imali petrol. Wakuzwaphi lokho ukuthi umuntu ethi uma ethenga into kuwena umdelivela bese ethi faka imali petrol. Scam lesi. Uyiscam lo. Awuthi ke ngimlinde. Ngibona ukuthi uzoyisenda ni location. Ngoba sathi mesimfonela wathi hayi manje akakwazi ukusenda ilocation yena usemdala. Awuthi ngivele ngimthuke lo baba lo uthayela. Ngoba vele uyiscam ngalokho ngimosha isikhathi. Ngivele ngimthuke nje. Ngoba akuna location azoyisenda la naqala wanqaba ukusenda location. Hello? Yebo Mpolo, manje ilocation uzongisendela. Yebo ndokusendela ba SMS. Man uthe inakhuzana kumele ngenze njani? Fanele ngikufakele imali petrol ukuze ungidilivele bese ngifike ngiyakhokha futhi la. Yebo baba. Wazokudakelwa wena iscam wena man sihlama. Naqala uyisenda ngelocation masimbe nje. Usek. Sakhayo. Fusek man shit uyiscam wena hambe nikhohlisa abantu nithi nidayisa othayela. Yo nja. Koloni kanyoke imali. Usek. Hawu. Azongidakelwa wena. Othi futhi ngifuna ukufaka nale lenja le. Bastard. Send the location man. Shit, a bastard. Ngizoyifaka le number yabo la ngifuna nani nimfonele nimthuka ukuthi usemlaza akekho emlaza baqamba amanga la bayizikepha. Cela niqhubeke bafethu ningifollow like hambe no subscribe nalapha ku YouTube channel wami. Khona sizoqhubeka sizinqa sivezo bala. Danko ngiyabonga.